Esikhatsini lesingacedzi nhlitiyo mengameli welive Cyril Ramaphosa utawetfula inkhulumo yebunjalo belive lapho khona kulindzeleke kutsi atsintse tinhlangotsi letimbalwa letitsintsa inhlalo yebantfu bakuleli. Kutfola imininingwane lebanti sichumana nentsatseli yetfu Mxolisi Masango loseKapa kusiniketa sitfombe salokwenteka kuleyo ndzawo njengoba sikhuluma. Masango asikubingelele sikwamukele etindzabeni teswati la ku SABC 1. Ingabe kwentekani lapho eKapa njengoba sikhuluma? Qinisile impela sisi, and of course njoba sikhuluma manje konke kube ngomumo njoba silindele inkulumo kaPresident uCyril Ramaphosa ezobe ithulwa kungekudala njengamanje. Now lenkulumo izobe ithulwa phezukwe ama expectations amakhulu kakhulukazi masikhuluma ngezinto ezibhekene nolusha la eMzansi kanye futhi nesimo somnotho esingabukeki kahle. Njoba ngikhuluma nawe nje ngacela ucameraman nethi akubonise ukuthi kwenzakalani la emva kwethu la sibona khona amalungiselela seqalile njengamanje. Sobona ke futhi itatanyiswa sizobe zifika kungekudala sizobe sezingena khona la eParliament lapho sizobe sithamele khona inkulumo kaNumzane uCyril Ramaphosa umengameli wala eMzansi Africa lapho khona azokhuluma kabanzi kule nkulumo yakhe State of the Nation ukuthi inkinga zabantu bala eMzansi uzobe adila nazo kanjani. Kungekudala ke khona manje sithintana neATM iqembu elikhona khona la eParliament elizobe likhulumisana nathi. Ake sikhulume ngokuthi yini into ilindele enkulumeni kaMengameli namhlanje kusehlwa. Asilindelanga kwanto. Utata lona uRamaphosa ungene esihlalweni soba ngumongameli ngo2018 utsho ngoku akho nenye into owakhe wayenze bonakalisayo kuba intetha yakhe lena iyakwazi ugqithisela ibezizenzo. Apha abantu baseSouth Africa afunekanga bathatheke intetha kudala ethetha wathetha ngebullet train ziphi wathetha ngesmart city dololo akho kwanto ayenzayo ebonakalisayo ba intetho lena yakhe does translate to izenzo. So thina singabantu beATM akho kwanto esilindeleyo. That is why sengena confidence kuye kuba ulawulo lwakhe apha eSouth Africa lenze ukuba kube khona intswelongqesho, konyuke unemployment, konyuke ipoverty, konyuke icrime, konyuke ukungaphili kakuhle kwabantu balapha eSouth Africa. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Of course siphethe nomnumzana uhlengwa wakwi-IFP. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho baba uhlengwa. Yini into ilindele namhlanje ahead of i-address ya Cyril Ramaphosa? Kulikhona ukuthi kube khona ukulindele ngenxa yokuthi umengameli ngempela isikhathi eside uhlulekile, imisebenzi ayikho, umnotho ukhuli, inkohlakalo nobugebengu obusezingeni eliphezulu, isimo sezwe asisihle neze phezulu kwalokho ziningi inhlela besezikhulumile eminyakeni edlule nangonyaka odlule ubesakhuluma ngokuletha ingqalasina nezinsiza kusebenza njalo. Ngakho ke sibona ukuthi umengameli namhlanje kufanele ngempela achaze ukuthi inkingi ikephi kulezi zinto zenzeke bese ke egxila kakhulu amathuba emisebenzi nengqalasina nezinsiza kusebenza zemphakathi nokunikeza amandla aphindiwe kubantu baseningizimu Afrika nesabelo bakwazi ukubhekana nezidingo zentuthuko. Kodwa kuyoba kashongolo ukuthi ungakhulumanga ngomnotho nemisebenzi kakhulukazi kubantu abasha. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ayike suyizwele ke nawe ke sebakhulumile and kusenjalo ke siyabona ke ukuthi amalungiselelo ayaqhubeka. So thatha ke intambo siziphonseleke ne studio futhi.